Shema neze sekasene ufa ngabona wena kwadabuka magistrate. Yeah. Usuzile ubafa phela ayishiya ngalapha. Hawu kanjani mkaka? Hey angazi nankulu lento ngicingile lapha ngicinisisile phela. Sinoluhle kanti uthe ubuya nini futhi nje ngoba phela kade ehambile sekwesikhathi eside ehambile bese ngiqala ukukhathazeka phela manje ingane mama yakabuya. Eish nami angazicabanga ukathe uthe ubuya ngo-12 kodwa manje akabuya. Awuthi ngiqala ngi-check isikhathi. Ngeke phela kade ehambile. U-12 mhlawumbe usezobuya laqamile mhlawumbe uzoza kusethi. Eish ngathi moya qhamuka ngami. Ngoba ngcono ngempela phela makulo phela hayi cha sengikhathazekile phela kunini ahambile phela abantu bala ngaphandle abalunge kabi njalo. Ngeke nkosama ngathi ngeke ngimthelela ngalezinye. Kabuye mina akuchaze nje. Yebo. Yebo sibamubadasi. Yebo. Ngaphila kodwa ngikade Kade umuntu ahambile nobuyaphi? ngiyade ngisayolungisa amabhizinisi yami ngapha bekushoda izinto ezincane. Mabona amabhizinisi lawe singawazi la ekhaya. Kaloku cha ukuthi ulaludlile nje yini la lekonja. Ukuthi phela nesiqondo bese kujoke ufika bangala kule ekhaya singabazi. Abahle. Abangani basiswakho labo hayi mina. Abafana bangani basisi. Awuchaze sisi mhlambe nawe uyazi kwenzakalani vele ekhaya. Hayi cha khona phela sesingamane simbleme phela ubhuti omncane phela la ekhaya liyasizama ukuthi nathi silala sidlile lapha phela angiliboni iphutha lakhe mina lapha lenzayo ngoba phela silala sidlile uwe yonke into yenziwa uwe la ekhaya nawe uyazi sinamama sinababa uyena nje ubhuti wethu omncane osiza. Okay. Mawuthi mina sengibonga nasingamblame. Le mali qhamuka. Noma abe kuthiwa imali eqhamukaphi sisi angithi ulaludlile angithi napho uyaqoka impahla nguye futhi konke lokho kumanje ngikhuluma nje kumanje uzodla futhi uya ngithi sisi sungamane blame ingane sisi cha ku wrong lokho sisi ku wrong. Uyazi ngemangala mathiwa le mali sidlala ekhaya eyobugebengu. Noma ngabe kuthiwa unqoma abantu ubulala abantu siyazi impela isono kodwa ngithi ulaludlile lokho sisi angithi ulaludlile wena bonga ukuthi udlile walala ukuthi imali uyithatha lokho phela kuhlangene thina nakho phela Phela siyakubona wena athi ungabaza amandla ami. Izinto eziningi kanje senginenzele zona la ekhaya kodwa manje wena ayakuboni lokho. Bona unochaza ukuthini ngalokho vele? Uchaza ukuthi nje uyakondla la ekhaya sisi umdala futhi ngabe kade ngabe wahamba ufuna umsebenzi ubhizi uhlelo stuck ekhaya ingane incane kunayo sisayikwela mushikwelami kodwa naku manje iyona ithi kusiza la ekhaya kulalo dlelo unobhizi uyayiblame ingane support ingane sisi ungayiblame. Wena ungasiseka isigebengu uphila hle useka isigebengu. Mana asukuthi ngisigebengu. Yeah, vele isigebengu. Kuyimanje uzoba ufika ngale kule ekhaya lapha afuna wena ukuhambile. Hayi bosi manje uyahamba. sisibuka ingane yahamba ngenxa yakho. Yeah, akahambe vele. Ayephi Angize umncane umdala. Nawe uhambe ekhaya hamba. Hayi sise engeke Hamba vele. phela sibisa ngesikwazi ukuyiphila la ekhaya kala baba ngeke hamba uyogana la oqala. Nishona nothula ekhaya ubugebengu vele. Uyadla imali yobugebengu ngishiya ingane phansi sisunaka impilo yakho sisi buyela esikoleni mase kuyaxaka ukuthi ingane yakho into ingane. Nkonkonko. Yebo mngani njani ngihlala lapho ngifuna. Ngiyaphila kuthina nahlanga nobhuti nje anyanyela. Wona uhlangana lapha lokho umba idingi endawo lekhaya nje phuma kuzo sisi. Hawu sisi Thula wena. phela umngani wami ukhuluma naye kanje. Wena uqonda impamela nephasi. Hayibo uzongithulela ngeke uzoyithola. Wesinenzi ngaba bangeke. Uzoyithola imvumo umuze babakho awunyaphi phela. Awunyaphi. Ngiyaxolisa ngisacela ukukhuluma no-Aphile. Ya hamba liphanje. Okay mngani ngiyezwa hayi ngeke. Khuluma mngani. Hayi bazongithanda. Hayi ngeke yena kade bengasiqalile sho. Hayi ngiyaliphethe ngizoyichaza. Ngizongithanda. Yokazana sisikhuluma kabi kulamanye amazi. Akabuyeli ngani esikoleni noma yogana nje. Bana ngafuna umgana shila nje yana ngo. Hayi cha khona Uzengani ngani? ngimngani phela ngizenze ngaliyazi izinto lezi. Ngikuthuzile ubafa phela ayishiya ngalapha ngane. Hawu kanjani mngani? Angazi nami lento ngicingile lapha ngiqinisisile phela ukuthi waqhamuka nosisi wangibamba lapha ingane ngeke phela ngeke. Ishiya kwenzeka kanjani nje nabe? Lento futhi lapho ngiyifuna phela mhlanje kumele ngilale ngayitholanga. Hayi kumele abuye ubhuti wakhe ngayela. Hayi ngizozama ukuthi ngicingele lapha ekhaya ezabe iphela ukuxoshwa. Nami ngani phela kumele umzamo ubafu lapha. Hayi ngizomzama ubafo wakho khulule.
Seno. Sanibona. Yebo njani? Mngani njani? Ngiyaphila njani? Siyaphila. Ngiyaphila. Busy ngani vele la? Ngihlale nje ibhora yena. Ngifuna share around nje ngiphelezela ngapha esitolo. Awasambe sishone khona. Sam. Naba singadawo njalo endlini. Kona uma ubunga singadanga nje le ndlela esile. Hayi ngiyabuya nepama mine password. Kahle bo. Ijaza hambe nalo mngani. Asingeke shine please. Wesiqalile. Asivuleki. Shale zingane. Ngani? Shale sibamba la ekhaya. Sifuna kusamba shiye ngasesitolo angazasolve. Sambe mngani khona ingeke kuyadinga ukuphuma kancane. Senze sure ukuthi vela kumele sibambe ngeke. Phela ngabe ngigaqeleka ngoba tete ngivela kangaka nje ngathi ngivela ngoba vele isitep sakhe ngasishaya. Ayingeke ngidinga enze into futhi ngiyathemba. Hayi asithembe kanjalo thina. Shema neze sekasenova ngabona wena kwadabuka magistrate. Yeah. Manje sibali. Sithini staff lapho njalo? Ifethi yazini. Sengirane out staffini angithiwa ngithola. Cha, le nto sithele izinto ezincane ngala khuleka. Okay ne.